Yenza njena-ke wena lwakhe mfana. Hamba ubize unyoko lapha nodadewenu. Bona unabo ngisafuna ukubathi fahla kubo. Okay, khuluma mfana. Eh, Skhindi mfana. Lolu daba asixoxeleni. Yabona manje uyazi indaba ziyabaleka nabakhulu sengaze bejaha ukuvala umcimbi lo. Ufa abantu umcimbi. Lolu daba asilumunye ngaphakathi endlini mfana thatha ukudla kwami lokhu sidle. Ngizokudla. Ya mfana hayi. Awu, Skidi mfana, kwenzakalani? Nangu bengafiki baba. Hayi mhlawumbe ayeza baba. Hayi bele, sengenele izinto zakhe zongezwa. Abasendleleni baba sithembe. Hayi, khathele. Nkosikazi. Nakho sesithole isigijimi baba kuthiwa uyasidinga ngapha. Impela maphungule nawe mangwenya. Eh kade ngithumelele umfana lana ngithi akanibize ngoba kunodajana engifuna ukunimunyunga nani njengamakhosikazi ami. Naba abafana laba bese ngibaphile indlebe ngalolu daba. So sengithi umfana agijima ayonibiza. Ngiyajabula ngoba senifikile noma nithe ukuthatha isikhathi nje. Angazi kwenzakalani kodwa ngoba senifikile sengizovele ngihlale phezu kwalo udaba. Awu siyaxolisa kakhulu baba. Sisuke satsaba amatasa ngale engadini sinomamncane. Hayi, akunankinga makhosikazi ami. Eh, udaba lumi kanje nganibambezeli nikwazi ukuqhubeka niyoqukuza lapha engadini. Ah, udaba engibizele lona ke ukuthi ngifuna ukunitshela ngalo mcimbi lo esiba nawo njalo la komntwana. Ngiyathemba niyakhumbula. Yebo. Yebo. So lo mcimbi lo uzoba khona kulo mpelasonto esiya kuyona. Kunje nje nje kuyimanje kumele ngihambe ngiyotshela umfowethu le endlunkulu ngalo mcimbi ngoba amadodana sengiwatshelile sengithi angidlulise kini sekusele yena-ke umnewethu. Ngiyahamba-ke nje ngiyobikela yena umnewethu makhosikazi. Yebo baba kuyezwakala. Ngoba nami angifuni senibona sengiyamalela ngazi ukuthi ngishonephi. Ngiyakuyena nje umnewethu uma siqeda la ngiyahamba ngobikela yena umnewethu. Bonga kakhulu. Hayi, nami ngibonga kakhulu ukuthi ningihlonipha ngaso sonke isikhathi. Noma nje wena omncane nkosikazi wami Mangweni uthanda ukubuka phansi kakhulu ngiyazi ukungisaba kodwa-ke akunani ngithanda leyo nhlonipho leyo. Ngiyabonga ngiyabonga bonga. Bye. Letha la ubaba phuze. Bese ngikwazi ukubamba ukhaya. Ey, laze lashisa bo ilanga namhlanje baba. Nale mithi yakhe engapheli. Hayi. Ikhipha umkhova etsheni nkosikazi. Eh. Cha phela nkosikazi nganawe uyazi ukuthi leyo mithi leyo iyona le efaka isaka lempuphu ekhaya. Ey, impela akukho esizokwenza yikho ukuqhubeka nakho. Kodwa ke nkosikazi yazi kunodatshana lapha bengithi ngifuna ukuthi sithi kudlula kulo ngoba manje sekuphela inyanga ngicabanga ukuthi zinti manje sihleli nalo ntombazane lona owathola umfowethu lapha ehlathini uyabona manje ngiyabona usejwayele futhi eh ngicatsha akasanankinga usekhululekile manje bengithanda ukuthi unkosikazi sazi kabanzi ngayo ukuthi imvelaphi yakhe ikuphi uyabona ngoba manje uhlala naye la ekhaya nenkosi ngazi ngoba besambekile phela engakalula manje bengithi ngifuna ukuthi sithi ukudlula kulolu daba nkosikazi ukuze yonke into izolunga sazi nokuthi sihleli nomuntu uvela kuphi. Yisimpela lelo baba. Kufanele impela nje siye simbize umntana lo sikhulume naye. Ngoba hhayi akulungile ngempela ukuhlala nomuntu singamazi ukuthi uqhamukaphi. Kuze kuphele isikhathi esingaka. Ukhona yena la ekhaya noma usaphumile? Ukhona ulapha nje engaqhamuka noma biningi nje. Oh hayi ake simlinde ngoba ngicathi nomfowethu sekuzikhathi zokuthi ngabuya buya manje. Hayi yebo baba impela. Awu, nangu ntombazane. Nkosikazi, usho ukuthi sekushoda ubafo. Ake sithembe ukuthi nawe uzongena noma kunini. Hawu, sengingena noma ubafo. Angiboni ukuthi kuyothatha isikhathi. Hayi, ake silindele impela. Njani impela, nkosikazi? Awu. Yabuya ibhungu lamithi. Awu, ufike baba omncane. Awu, njani ekhaya? Awu, siyaphila sibuza nini? Hayi. Ilisekhona bafo. Hayi, akufani bafo. Awufika kahle-ke bafo ngoba kunodatshana la kancane ngithi njengomndeni engithi ngifuna sethi ukulungqamuza kancane. Daba luni lolo? Bafo. Ngicabanga ukuthi sezizinti iy'nyanga manje sihleli nanangu undodakazi lona owamthola laphana ehlathini. Bafo, ngoba sihleli nondodakazi lana kuye kube inkinga-ke magcina kufika komkhulu ukuthi kuhleli umuntu ongaziwa la endaweni. Ya, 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 khona inkinga impela leyo, ngabe inkinga impela. Manje bengithi ngitshela nangu unkosikazi lami ukuthi hayi kabi, kungafiki futhi kabi nakuwe ndodakazi ukuthi sesikuvusela imjunju. Sengibona ukuthi usujwayele futhi usuyayazi nendawo yakithi. Manje lapha kunemibuzo ebengithanda ukuthi uyichazele umndeni wami ukuthi kahle kahle ndodakazi imvelaphi yakho uvela kuphi, ukuze nakusizoba nesithombe ukuthi kahle kahle kuhleli nomuntu oqhamuka kuliphi izwe. Angazi noma bafo ngiyona yini nakuwe nkosikazi nawe ndodakazi. Hawu, mbuzo omuhle impela lowo mfowethu. Impela baba, ngoba phela esikhathini samanje uzohlala nomuntu ungamazi imvelaphi yakhe. Kanti nje samele sihambe siyombika nalapha enkosini, kwazi ukuthi kunomuntu ola ekhaya nje wafika kanjani kanti usukaphi. Ukuze sazi ukuthi hayi sihleli nomuntu nje wonke umuntu uyamazi la esigodini. Uqinisile nkosikazi, uqinisile nkosikazi. Angazi-ke noma ndodakazi sesiyona yini noma usuzozizwa ungamukelekile la ekhaya ngalokho sesikubuza. Lutho baba, ngihlezi ngizizwa ngisekhaya mangila. Okokuqala nje ngifuna ukubonga kuwe baba noma ngibonga ukuthi ningithathe ningihlenge ningangazi esikhathini sanamhlanje akusathembakele. Ikahle kahle lami mina nguZethembiso wakwaNgwenya. Ngisuka le edolobheni laseThekwini ngokwendawo kwaMhlanga. Ingakho ngize ngala. Oh. Manje, oh, ndodakazi wafika kanjani pho lana? Kwenzakalani? Kwenzakalani? Uzuphelele lapha kwenzakalani? Hey, kwaba indaba enje. Kodwa-ke bengifunda kwezinye zey'kole ekholeji khona eThekwini. Ngahlangana nomunye umfana isigodi akasisho sengisilibele. Kodwa ukusho kwakhe wathi esigodini sangakubo uyinkosana. Sabe sesihlangana-ke sesithandana. Langa limbe ngisendlini kwafika intombazane. Le ntombazane lena yafika yangilwisa yathi ngifunani indoda yayo. Yabe isingifutha ngesipray emehlweni. Yilapho engingazanga khona ukuthi kwenzakalani ngoba wabe sebiza omunye engingamazi ukuthi akangithathe eyongilahla kude la engingazukutholakala khona. Shuthi ingakho ngaze ngatholakala la, angazi ukuthi ngathola ubani kanjani uyena owahlenga impilo yami ngoba ngize ngifika la. Namanje angizazi, ngafisa ukwazi ukuthi ngatholakala phi, ngathola ubani njengoba nginenkinga yokungaboni emehlweni. Kwaba kanjalo nje. Yini inkulu nje? Oh, omncane ikholeji ila ufunda khona uma usuke usuqedile mhlampe kade ufunda esikoleni usuqedile base usuyahamba usuyofundela-ke imfundo ephakeme-ke la ufundela khona eminye imisebenzi. Yebo. Indaba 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 yakhe cha futhi iyajabulisa ivusa imnjunju ndodakazi. Sifuna ndodakazi sekhaya la sekhaya. Mamthethwa, Makhumalo, makhosikazi. Ake nivele nize ngapha. Ah, kula makhosikazi. Mamthethwa, Makhumalo. Yebo baba, yebo baba. Hawu, senifikile makhosikazi. Yebo baba. Hawu. Uncukuhle uma senifikile. Usuku olukhulu namhlanje phela. Hawu, uyabuya ndodana wami. Ngabe mhlawumbe yonke into nje isihamba kahle nilungise. Akunengombo baba. Hayi ngiyathemba ukuthi ke yonke into izohamba kahle. Kufuneka phela uma ifika ifike konke kulungile, siyilungisele yonke into ihleleke ngendlela okuyona yona. Ngiyathemba nami ukuthi hawu, hey imvunulo lena hawu ngiyishaya ngendlela efanelekileyo. Hayi baba, hlebani ubuke kuma. Awu, Hawu, cha. nakho nangapha. Cha, kuhle-ke uma ukuthi niyangibona ukuthi ngikahle. Cha, uma ukuthi-ke yonke into ilungile ngale lapha emagujinini lapho enilungisa khona, hhayi kulungile. So ke singangena noma yinini manje. Ake siphumeni ke sihambe ke siyobona ukuthi ngabe yonke into ihamba kahle yini. Yebo baba. Hhayi, akube njalo, akube njalo makhosikazi. Nalihle nelanga namhlanje. Usuku olukhulu makhosikazi, kuyasho ukuthi yekubuya inkosana yomntwana. Noma inini singangena manje. Sithemba ukuthi yonke into izohamba kahle nelanga lithule lapha phandle. Hayi baba. Hayi cha siyathemba ukuthi hey inkosana lapha noma ibuya nje wonke umcimbi uzohamba kahle. Siyathemba sithemba ngoba izulu nje nalo lenza nje phandle. Asithemba ukuthi hayi yonke into izohamba kahle. Hayi kuhamba kahle. Hayi sithemba sithemba. Ndaba ezitha. Hawu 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 hawu. Awu madoda ngabona igazi lami-ke namhlanje. Ngezwa umzimba ugijima kahle. Awuyaphila ndaba ezitha. Uyaphila mntwana. Hawu. Awu madoda. Khala mfazi. Ngakwethu wena. Awu angisakwazi. Hawu ngikhona imikhuhlane egcwele ekhaya ngathi nje ukusibona. Ake ngihlale kwendaba Hlala phansi, hlala phansi, hlala phansi. Ilanga lingishisa. Hlala phansi mfowethu. Unjani kodwa umnewethu? Awu ngiyaphila, ngiyaphila. Khala mfazi, angisakwazi. Ngiyaphila na. Mana-ke singakayiqinithi kakhulu umnewethu. Zaconsa nje imambane. Oh makhosikazi wami lawa aconsa amahle kwenzekala. Awungene, umuntu ongifihlela umnewethu. Cha phela we mfowethu ukuthi nakho mhlawumbe ngisuke ngangakubikela le khaya elikhulu. Cha lapha nje ngokungibona ngibuka isikhathi ngilindele silindele indodana yami ngafika noma nini phela uyakhumbula ukuthi yahamba yofunda lena emazweni. Umfana lo inkosana. Impela kakhulu uzofika noma nje kuyinini kusukela manje ngafika noma nini. Usebeka nini mnewethu? Njengoba nje ungena nje le ngafika noma yinini. Uyazi kodwa umzimba ngiwuzwile ukuthi khona injabulo icale kamnewethu. Hayi impela kunjalo nxese mfowethu ukuthi ngakutsheli kodwa ke kunjalo nje. Hayi indaba ezinhle lezo. Kodwa ke na namadodakazi ami. Amadodakazi ami. Injani? Hawu siphilile. Awuyibona nje intokazi zabo ziyaconsa, ziyaconsa ngoba imvunulo zishayile. Hawu uyabonakala. Uyabonakala sasilandele isintu sethu. Ehe, cha. Ubekwa yini kule ndaba ezithi ungakulindele lapha? Nakho usungena emlonyeni mnewethu ngiyalapho, ngiyalapho. Ngizothi phela ngikukhumbuze umcimbi lo ofanele sibe nawo. Lo sihlezi siwenza minyaka yonke ekhaya, ekhaya elikhulu. Awu. Ngiyabona ngisathola inkulumo ngakuwena ngithi hayi mhlawumbe umfowethu ubhizi phela naka amacala nani nani. Sengithi angizokukhumbuza. Cha phela ndaba ezitha nakho ukuthi umuntu usuke wanganywa lento yomcimbi lo mfana wami kufanele ngimamukele kahle phela. Hawu. Phela wenza izifundo eziphambili na kule. Oh, kumbugogoda lephesha kwelwandle. Kakhulu ingakho manje ngisuke ngadideka mfowethu. Hayi angeke ngikusole mnewethu ngiyakwazi ukuthi uhlezi ungaqapheshi. Kodwa kawusho unini umcimbi okhuluma ngawo? Besiwuhlele isonto lesiya kulo. Oh hayi cha. Ngoba sisombuluka namhlanje leli siya kulona. Hayi cha kulungile indaba ezitha asithembe ukuthi ke nami ngizothi mangiqeda lapho yonke into bese bese ngikhuphuka ke namakhosikazi. Angithi sihamba namakhosikazi. Yebo baba. Hayi cha siyofika siyothokoza ngoba uyazi nawe uma senze umcimbi ekhaya kukhona Wena noma nami ngikhona uba sumuntu oyedwa kodwa nje uba nesiqi kakhulu phela uma khona wena mfowethu. Siyabonga indaba ezithi. Sibone ney'mbali eziyoqhakaza lapha komakela. Hhayi. Cha kuhle indaba ezithi. Siyabonga mntwana, siyabonga mntwana ukuthi uzosibikela nje. Awufike ufike lapha ekhaya kukuhle yonke into ihamba ngononini. Hhayi ngithokozile. Hawu siyabonga. Khali kamageba mahlezi kubanike kanje. Hhayi ngiyabonga. Hawu. Awuyazi indaba ezithi. Hawu, ngapha sekuyindodana lo makhosikazi. Awuzenzeka kakhulu. Hawu impela kufanele sekushaye ihora lokuqala. Hayi impela usengasengena. Come in, come in. Hawu, hawu, hawu. Inkosana yami. Hawu, hawu, hawu. Hawu, uyaphila nkosana. Hey, waze wamuhle wagqokisa okwe-prince. Hawu. Hawu ndaba ezithi. Yebo. Njani ndaba ezithi? Hlala la eduze kwami uzodla le mali yakho lemazulu. Ngikuzwe kahle. Hey, Daddy Chief. Unjani? Can I get a hug? Hi guys. Hey! Hayi ngiyaqala ke lokho. Hayi bakithi. Hey, ndaba ezitha sengesikhathi esibi ndaba ezitha. Bengakwazi lokhu bengakulindele lokhu ndaba ezitha. Ewu, inkosi njena nje ayi ngizohlazeka, ngiyasola ukuthi ngizohlazeka. Indodana ngithemba ukuthi izoqhamuka nezinto ezithi azisigculise lapha ekhaya. Hayi. Kodwa ndodana uhambe kahle kodwa. Oh, bodade, yazi bengathandi ukuthi ngijike ngapha emotweni ngizithele izikhwama zami lapha yazi. Yebo. Siyakhuleka emangunini. Ningabakwabani webafana. Yebo baba. Hey ngishisa impepho ngizithwane. Awakamboni umfowethu uGawula. Lutho bengakamboni. Ngoba ngithi nelanga seliyoshona nje akabuyi ngoba khona udatshana lapha. Ibe ngithi ngifuna sithi nje ukudlala indlebe kancane. Daba luni lolo baba? Ewu nkosikazi, ewu. Yazi umfowethu sengihleli isikhathi eside naye manje ewu ngiyabona phela umfowethu. Sekuze konakale engenamuntu. Hawu, kanti ubaba naye uyayibona le nto. Yazi le nto ngiyibona ngedwa. Yayibona nkosikazi. Ewu kuyonakala phela. Umfowethu sesemphesha ihleza. Engenamuntu. Ahe, fanele umzamele phela nawe njengomfowabo noma nje kusasigqabanyana nje kancane. Ethi ugqaba naye. Ngiphezu kwazo lezo nhlelo nkosikazi ngoba bengibuka ngathi ayi khona iy'ndlela ezimnyama. Hey! Wadle isibili ilanga liyoshona. He. Mfowethu. Umkami omuhle kangaka ungikitaza ngani baba? Ewu mfowethu, ewu. Khona udatshana labo bengimxoxa nomkami, ewu. Lolu datshana bafo, ewu ngithanda ukuthi lutho kuba mncane. Daba lwani lo bafo? Ewu bafo, eh. Cha bafo besibonisana lapha nomkami ukuthi awu bafo usukhulile bafo. Ya bafo. Usukhulile bafo. Ayo. Besithi nomkami awu sekumele uthole umahlalisane. Hayi bafo. Mahlalisane. Akunjani impela bafo. Hayi bafo mina ngiright mina bafo ngiyayisingelela mahlalisane wami inyamazane zami. Kumele ngithole umnakwethu phela nami uthini manje baba omncane? Uyangizisa. Uyangizisa. Uyangizisa uyakhulisa. Sonke lesikhathi sihleli ngikhuluma le nto le. Cha, baba omncane besingakhulumi kabi nawe besifuna nje noma ukuthola umuntu ozokulekelela phela la. Cha bobafo. Besingabeki kabi nonkosikazi. Besithi nathi nje awu sesikhathazekile ngalento yakho. Sasesithi ake sithi ukunqumuza kancane, hayi ngoba besibeka kabi. Bafo, bafo, mfowethu. Ngicela siyeke le ndaba manje. Ngicela siyeke le ndaba, siyeka, siyeke. Hayi baba siyaxolisa baba omncane uma ukuthi kukhulumeke kabi, uma ukuthi kufike kabi kuwena. Kodwa besingaqondile mhlawumbe ukuthuka noma ukuthi sikhulume kabi. Awu ayidlishiye yonke. Okay, khathi lo mfana uwenzani lapha phandle? Sesikhathi simlindile isikhathi eside kangaka. Fanele phela umuntu ulambile manje hey. Makhosikazi kodwa ubani namhlanje nophakayo la makhosikazi? Hayi baba sophakelwa zingane namhlanje. Oh, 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 cha. Kulungile ke makhosikazi makunjalo. Oh. Yakwezitha umuntu esokuya phela awu. Esoko ekeshela ukuya ngasethunjini. Ngiqinisile phela once kwaphola kuyashwaqa okunye beziphi impucuzi enengizenza kuyashwaqa ukudla njani sekubani. Hayi kulungile siyolinda phela siyothini. Oh, asilinde nakwezitha. Oh, nango lo mfana seqhamuka. Oh, kwangcono indodana. Hawu. Kanti ndodana manje uswenzani manje lapho usuxosha unogwadla manje ususuke emahlathini. Hayi lutho baba, akukho njalo. Yini mhlawumbe khona kusakwenza? Hayi akhona umnxiba ngomthaletha. Oh, hayi cha kulungile. Isikhathi sihambile manje. Hamba kahle kodwa osanyami. Hayi baba, hamba kahle yonke into. Ungawalibona kulungu lokhu ngifikile. Hayi cha nasabile udadewenu afike bethi kuphaka lapha basashilo onyoko ukuthi baba bayeza manje. Hayi nami bazi benginesifiso la ukuthi uma ngiqeda lokho esobe sikwenza la. Ngeke ngithi nje ukuyobuka iy'ndawo zomkhulu lapha ekade phela ngagcina ukubona. Hawu. Hawu, phela into enhle leyo ndodana. Hawu, kaze wahamba lapha. Hawu, endaweni sofuna kuyibuka lapha indawo ukuthi ukuhamba kanjani lapha enkalweni. Hayi. Nje ungene esihlahleni lapho ungene uvumuke uxoshe nonogwaja lapha emahlathini. Asibone ukuthi iy'nkomo indawo la yonke into i-right zingaze zife iy'nkomo zobaba zikhona. Hawu, lapha kwandodana. Ngathi hamba kahle yonke. Hayi umbono. Uzohamba nami? Mina nje angiyi emahlathini, angeke ngikwazi ukuba namazeze namakhizane nazo zonke lezi zinto lezi angeke ngize ngikwazi. Iy'nwele zami ngizozenza njani? Ayi ngeke, uzohamba wedwa baby ngeke. Yu. We baba, le nkulumo eqhamuka ngapha hayi ngicela ukuthi ungayinabi. Ngizohamba baba khululeka. Hayi cha sengizwile ke ndodana mawe ukuthi awu makoti lona ukhuluma into engahambisani makoti uzahamba kulungile ndodana funeka uhambe uyobuka lapha emadlelweni ubuke ney'ntaba nje. Hawu baba, ukuhamba ngizohamba. Nkosikazi, ake nibize lezi ngane lezi kanti manje hawu zize lapha zizophala. Nosipho, Nosipho. Memezani, memezani. Nosipho! Yebo mama. Cela siphakele isafa endlala. Ngoba kusoza thethe. Hawu cha lapha ke ndaba ezinto kuyadliwa lapha komntwana, kuyadliwa lapha. Uzobona nje nawe. Ngiyadala, sesifika ngendololwane indaba ezinto. Kuzomele ngiyombona ukhala mfana. Ehhe. Engabe ubaba usebanjwe yini ngoba phela ngimshiye selungile ngani. Asimnikeze isikhashana esincane sithembe ukuthi uyeza manje. Ngoba phela kudala sihleli simlindile ubaba. Baba. Awu, Sithule isikandaba. awu. Usufikile baba. Sengifikile mndeni wami. Ngiyacela unibambezele bekuhambele kancane nje la. Cha kunodaba lapha ebengifuna sithi kunqamuka kancane. Undodana ebuya esuka lena esikoleni. Wakade sithembisile lapha sifonelana nangengcingo ukuthi hayi uzozila nomakoti. Hayi ngikhumbula impela. Kodwa into ebanga ukuthi manje ngize singihlanze kangaka akubanga ilento wasitshele yona. Waqhamuka nje nentombi enganayo inhlonipho egqoka amabhuluku ayisazi ukuthi yini kodwa kusebukhosini la ekhaya. Akasayitsheli naye wazi kahle ukuthi amabhuluku akangeni la ekhaya. Wendodana siqhubeka awuchaze kwenzakalani. Phela ngosithembisile ukuthi uzoqhamuka nomuntu ozothi leyo ekhaya. Eyi baba, indaba alowo makoti loyo eyi indaba ende baba ngashonile. Cha siyafuna ukuyizwa akunjalo makhosikazi. Usithembisile ukuthi uzosilethela umakoti esizomdinga la ekhaya. Simthande kodwa hayi uzosiqhamukela nentombi yamabhuluku. Hayi cha usiphoxile mfana wami. Qhamuka lapha yasibamba yasitapuna Hlekisa ngezwe. Uhlekisa ngezwe. Sebukhosini kwenzakalani? Baba, ngokuhamba kwesikhathi le nto uzohamba hambe uyizwe uyibone uma isiyenzeka ukuthi kwenzakalani. Hayi, uma kuzoba njalo-ke kulungile. Sebe ukuthi uyochaza into ezwakalayo. Yebo. Asithembe nkosikazi, asithembe. Uma usukhuluma-ke khuluma into engeke ize isiqhathe siwumndeni wala ekhaya. Kwenze njalo-ke ndoda. Hayi sixoki le ntombi yakhe amabhuluku, hhayi siyayibonga. Yebo. Yadlula iminyaka ngaliboni. Yadlula iminyaka ngaliboni sokala. Yadlula iminyaka ngaliboni. Yadlula iminyaka ngaliboni sokala. Engasanda ukuthi ngihambe nawe siye ekhaya ngiyokukhombisa abazali bami yabo. Hambe nami yekini. No baby. Ngempela? Yeah. Ubani lo? Ubani lo? Hayi, akulutho. Nazi lezi nkomo la siyakabili. Ngiyibona ba. Lo shona iningi ilanga umuntu emuka sasekuseni kangaka. Hayi khona. Mana bafawethu, busuzwile ukuthi usiqobele ubuyile le Thekwini lade efunda khona. Usiqobele ubuyile? Ukhona usiqobele. Hey, mana baba. Kanti athi usiqobele befunda le phesheya lwana, le emazweni. Awamanga lawo baba. Bekuzama nje ukudida abantu, bekhohlisa abantu engaziwa ukuthi ukuphi. Ukhona usiqobele ufuna ula eThekwini usiqobele. Ngiyakuzwa mntaka baba. Kodwa uzwile lichila lenzile kodwa. Chilulwa ngizwile mntaka. Hey. Indaba enga ubuye nentombi lemadolobheni ifaka amabhlokwe. Ungabona nihambe iyagcogcoma lana ayazi nokuthi liyaphuma noma liyangena. Ubazi wenza nto nje. Nakho ukwenzile nami ngimangele nami ngiyaxayeka ngiyafana nawe mfowethu. Usho ukuthi nesibuthi esiwile nje ngabuya nentombi eyimpitsha ngamabhlokwe le. Angeke. Indodana ka babunqenqeke. Ngeke ikwenze lokho. Igwala phela siyamazi lofana ukhule lapha phambi kwethu. Usaba kabi ufuze yena uyise lo. Hayi. Madoda. Siyacela ivuthiwe. Yeni nabafowazana. Anazi ukuthi mawukhwela amakhosazana emfuleni la usebenzisa umfula. Bakhuluma nani ngigqumzana ngamehlo nje. Habe! Nkosikazi. Nkosikazi. Baba. Angitholele amanzi okuphuza lapha. Yebo. Hawu, yini kwenze njani baba? Kwenze njani baba? Konakele nkosikazi. Konakele nkosikazi, konakele. Kwenze njani baba? Uyabona ngoba kuchitheka lamanzi nkosikazi. Emfuleni. Amakhosazana enkosi. Asenza into embi kabi. Asenza into embi kabi. Sebenza nini baba? Kwenza Ingane yenkosi. Isishaye isithunywa somfula ngibaba. Hawu. Kwenzeka kanjani lokho? Nkosikazi, kubi. Kubi nkosikazi. Kubi nkosikazi. Manje kuzokwenziwa kuzokwenziwa njani? Kuzokwenziwa Cha. Nkosikazi, ake silinde. Kungensuku ngaki. So yizo umphumela eyenziwe lezi ngane zenkosi. Ngoba kubi. Imbi into ezokwenzeka. Welaco! Laco! Laco mfana! We madoda. Ngiyakumbani lokutshwala. Beka lana, mkani wami kade wona. Uthi wenzani mawusho? Sekwenziwa nje makube kuhle. Umnotho ufuna kusasa lana khwehlele bese ethi yithi esithela phakathi. Ah madoda. Phakamisa lana ubani usone kwabani? Oh oh sha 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 mngani wami. Laco mfana, ngiyangidumaza kodwa. Ngiyangidumaza. Thatha lana ukhapha ubeke before uhambe. Namhlanje. Hayi, newethu. Hawu, hawu, hey. Bathi intwana. Hey, khala mfazi. Hayi, hayi. Sikhona isandla. Uma unesandla esinkinga. Ah, mngani wami. Hayi lona impela ke ngathi futhi ngangazi ngimthatha ukuthi hayi uzokwenza nje. Yiko ngikuthanda umqombothi wala ekhaya. Ngiyabonga mfana, ngiyabonga mfana. Siyabonga ndoda. Hawu, hey uyashaya. Wanami nje yabona uma ushayile. Uzoshaya nje ojika ababili. Uzwa kahle. Hawu. Ngithi nje anginike inkezo embili. Qiniso. Hawu nje. Wemnganami khala mfazi. Eh Ngike ngezwa phela lo owakwami uMaduyaza ethi athi kukhona ubhekele komkhulu. Sengisho enkosini. Oh, oh kuMageba. Ya, ya, ya. Manje yonke into ihamba kahle kodwa. Hayi, akonakele mina akonakele. Into eyayenzeka angithi ngikumbuzele umcimbi. Ngalo mcimbi ehlezi siwenza njalo la ekhaya. Ngiyomkhumbuza nosuku yonke into. Angihambe ngaleyo nto leyo. Lo mcimbi phela kusho ukuthi umuntu usazobusa phela makunjalo. Hawu, lokho bekugcwele imigqomo. Ngathi sengiyabona khala mfazi. Kodwa ke ngakhulula ulimi mfowethu, eyi angibangamuhle ngendlela engafika kuyona lekhaya. Wenze njani? Mfowethu, uyabona umfana mfowethu kade ehlala le emazweni. Awu, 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 awu. Wafika laphana ngifika phela uyafika na ulindile. Omfowethu phela nabo besifihlela izinto. Uyafika ufika ufika nenjani ntokazi. Hawu. Oh, ungathi ngincoma ubuhle, ngincoma ububi. Hey. Iruji. Iqabula umne wethu yathi ifuna ungiqabula nami ngaqasha ngoba ngiyazelaphi mfowethu lento lana. Intombi ifika nje ekandodana. Hey, njani ifuna ukugona kuye umne wethu lapha. Kwayena ngambona nje umuntu usemane ubamba uyayeka kasazi ukwenza njani. Naku isizwe sakaMageba madoda sishona nje uyeni bhu sisibhaka thina sibadala. Ey olunyeke udaba. Hawu iyona into yangiphatha kabi, iyona into yangiphatha kabi mngani wami leyo mfethu, iyona yangiphatha kabi impela. Kodwa nje okunye ku right kodwa umoya wami wabungemuhle ngoba ngabona ukuthi nasizo soMageba singene wena. Ngoba yizo lezi ngane phela sifuna sikhulisizwe. Nje ubona lezo ezami ngingafundise emadolobheni. Iyona kanye into engayifuni. Hawu usho kanye futhi ngishaya phansi ngonyawo aziyi. Usho uphinde khala mfazi. Awu leyo iyathusa le nto. Hawu mfethu iyona into futhi ngishaya phansi ngonyawo kodwa ke sizothini? Kodwa futhi egcineni fanele izwi lethu lizwakale. Angazi noma nginamangani. Hayi uqinisa impela, iqiniso khala mfazi. Oh, awungiyeke mina ngongcono mina. Yini mina asaphele ekhaya sehlezele ekhaya nje. Hawu ntombi. Sengiqedile umnyeni wethu umqombothi. Asagayi inkosikazi wakhe. Awuzange uzwe yini ukuthi owakwakhe phela kasamdayeli ngesizathu sokuthi uhlale edakiwe nje ngaso sonke isikhathi lesi. Ingakho nje umbone ehlalela ekhaya. Hayi, bakwethu. Awu yini mama bengingakawashona ibhodo. Hayi mntanami bengicabanga nje i-right yini. Wesizoda mntanami. Bese uhamba isikhathi eside kangaka bese kutheni bese ulibele lo mngani wakho-ke lo enicevuza naye indaba lapho uma ubeni ungaboni emehlweni. Cha bo mama bese phela bekunomakhosazane efula laphayana manje ungabe sibambezelile besalinde wona ukuthi kube yiwo aphayo kuqala bese imali nathi silandelayo. Hayi-ke, hayi-ke ntombi. And then, yini manje sesingathuza ngani? Lento engifakela ikhombisa ukuthi mina ngizola ebukhosini. Ebukhosini? Ya, phela ebukhosini. Manje igama lakho lasemakhaya ubani? Igama lasemakhaya phela nguSiqobele emakhaya. Kuyiphi indawo? Kwindawo yenda kaNodumo. Hawu. Sis, kwenze njani ukhabelani? Yini dadewethu? Kwenze njani khuluma nami? Eyi dadewethu. Ngiyacabanga. Ucabangani lesi zikukhalisa nkosi yami? Ngicabanga ngehlupho esangenzakalele empilweni yami. Ihlupho engasoze dadewethu ngasikhola. Kwenzakalani ngale empilweni yakho? Ngenkathi ngishawa omunye amantombazane esikoleni dadewethu wangishaya. Wangishaya dadewethu. Kushayelani? Nkosi yami kushayelani? Wawenzeni lengaka ukuthi akaze kushaya? Ethi ngithathe umuntu wakhe mina wayethe kimi hhayi la muntu wayebise inkosana wangishaya dadewethu. Wangifutha nge-spray. Hawu mayifutha nge-spray yikho lokho kwagcina sekukwenza ukuthi ungaboni emehlweni. Dadewethu ngitshela nje namhlanje. Yiyo ntombazane lento eyenza kumina yangithatha yangilahla kude la ngezi khona. Yaze nehluke intombazane. Thobeka. Kunezizathu. Ngiyophinde ngibone nini mina dadewethu, ngiyophinde ngibone nini? Hey baba, akusenje umbawolo lapha ezansi. Muphi umbonaphi? Nangu loshaya inyoni lapha ezansi. Oh yeah, nathi. Hey baba, uyabona kodwa lo muntu uthi ubiza uba? Awu uyabona lo muntu, umbawolo nje asasazi baba. Hey, lo muntu angimqondi noma inyoni phela ziyavalana iy'ndlebe. Ngoba njalo hleza esihleleni sakhe lesi. Awuyeza baba. Oh nangu. Madoda, anti ngibizwa yini? Ase ngiboni. Hayi siyabona impela usuxakekile manje. Hayi ithi sikubiza. Oh, hayi. Ngiyabona. Kodwa usho ngoba uhlezi ula ehlathini ukhona kodwa ukukubambe nje. Mina awuhlezi ngibamba la, ngiyabamba impela ngiyabamba. Uthi insuku ayifani. Oh yeah. Sakhona nje hayi ngiyabamba impela. Hayi kuhle uma kunjalo. Le madoda, bese nizwile ngale ndaba eyenzeka emfuleni. Kunzeni? Anazi lutho. Engani odadewenu laba bangamawele bashaya ithunya zomfula lapha. Ithunya zomfula? Impela kunjalo. Ayenzekile. Ngeke beyenze le. Bayazi kodwa lento abayenziwe ukuthi labantu ithunya zomfula ayithinto. Bayazi kodwa yini izobehlela emva kwalokho. Bakwenzile impela. Hey, asikwazi lokho sekuqala nje ngawo futhi. Awusho ke baba. Le ngane engaboni bikho nje emfuleni. Hayi, angazi ke nami ukuthi ngixoxeliwe wona mfo. Angazi kahle ukuthi ubani abebekhona ubaba bebengekho. Bafo, wasubuza ingane engaboni. Yini usufuna ukuyeza umakoti ni baba? Awuzi baba. Hayi lutho baba. Cha phela ngane inhle baba. Kumele ngiyibuze. Ayona ikhona impela baba. Hayi. Awusho mfowethu. Wena uyithanda wapi le ngane le? Hayi mfo. Indaba yale ngane ayibuhlungu kakhulu, buhlungu. Siyakuzwa mfowethu. Mina ngisadunyazwa zasekhaya zenza into embi kanje. Hayi. Hayi, ngeke. Angikwazi lokho mfowethu. Ngiyaqala nje ngoba ukukhuluma manje siyaqala ukuzwa ngakho. Kwenzekile impela kunjalo. Lapho ngisazozwa nani. Akulungile mntwana. Hayi. Hawu. Nkosikazi. Baba. Ngabe ngadideka ke manje. Hawu. Wasuconsa kangaka manje. Awusuke nenkosikazi ngikubona. Hawu. Buka nje, kuya la nkosikazi, buya buka. Hawu, bukani imigexo lapha. Hawu, ne ubuka namaloko amahle kanjani. Niyaqhudelana nani manje? Hayi lutho. Awulutho baba, uyithanda nje. Hawu nibahle mankosikazi, nibahle ngale ndlela emangalisayo. Siyabonga. Siyabonga baba. Hlalani phansi. Hawu. Hawu. Ake nishoni. Uphi lo mfana uSiqubelo nalezi ngane lezo noSipho noZipho? Kade bahambile. Angibazi kahle, kodwa uSiqobelo uhambe ngaphambili, uNozipho balandela ngemuva. Shuthi abaze behlangane ngisho ukuhlangana. Hawu. Hayi impela fuze babonalanga. Cha untula ngesithembu ukuthi bazobuya. Hawu. Side lesikhathi bahambile. Akufuneki ingane phela uSiqubelo uhambe lapha eyobheka entabeni. Nozipho, Nozipho, nisukaphi ngalesikhathi? Kade nihambile. Uphi uSiqubelo? Hayi siqhubeka sibuyanga. Simbona ngokwenzeka uhambe ngendlela saphuma ngayo. Hawu, bese ngikhathazekile kodwa mama ukuthi ngempela kwenze njani. Kodwa kuhle uma senibuyile niphephile. Hawu, siyabonga ngiyabonga kodwa. Hayi baba kanjani? Mani, mani. Nosipho, Ngisasenomoya, ngisasenomoya. Uzabeni, Nosipho, uzabeni. Hawu, ngoba Nosipho. Ngoba umntwana ngithi akanaso nje isifo sokuwa isithuthwana ngabe kwenze njani? Hayi, usaphefumula. Nosipho. Nozipho, awugijime ubiza laphana ukhala mfazi. Nosipho, Mfowethu. Nosipho njani? Mbambeni kahle, mbambeni kahle. Sengabuya umntwana velawe nje. Kwenzenjani baba? Nkosikazi. Yini baba? Nkosikazi. Uyabona lapha la. Baba abantu baba. Ngibona uzothembisa nje mina. Laba lapha bangikakile lapha eceleni. Hayi, angiboni lutho mina baba. Ngibona uzothembisa kuphela nje. Nkosikazi naba abantu. Hayi baba. Nkosikazi. Awubona. Hayi baba. Ngibona uzothembisa nje mina kuphela. Lana uzothembisa ukubuka kwezithunywa zomfundo lapha. Hayi baba. Nkosikazi, usho ukuthi ungabona lutho lapha? Hayi bo baba, angiboni lutho. Hayi, kufanele ubone izinto kade ukukhatha. Hayi, nkosikazi, wazini wena? Into zethu vele lezi. Hawu, suka. Banomsindo endleleni, phikisana ngani? Umfowenu, ubona izinto engekho manje lapha. Hey, bafu, uzethembiso ubuye efuleni. Ukekho zithunywa zomfundo. Ngakho umfazi ukuthi akaboni lutho. Hayi baba. Uqhamuka khona lapha embonile la mthethembiso behamba yedwa baba. Hayi bafu, nawe uyamfakaza. Vele bafu ngoba nazi lutho nina. Hawu, into zethu lezi. Andawo uzothembisa uhamba yedwa. Oh. Bafu, ngihlanganyela nomfazi. Hayi baba. Oh, mina yahlahlela ekhanda indaba zamadlawo mina. Hayi baba. Hayi baba, ongani abantu bela. Hayi baba. Hayi baba, kanti abani la? Bafu, ubani abantu bevela? Namanje ngisangabaza amandla ami. Zithunywa zomfula. Nathusa umndeni wami kangaka. Unami. Hayi yabo. Hayi vele lutho za. Sikhuluma nekhosini konke bayadinga. No, ngoba yazi imphumela yakhe ezweni zasekhosini. Hayibo, ayisekho futhi ithunywa zemfula manje. Manje ke baba uzokwenza njani ngoba kuthiwa uyadingeka ebukhosini? Ngingene ezandleni zami konke lokho baba. Ngiyazi ngizokwenza njani. Hayibo, ubaba ushona manje. Hawu, lo baba akasekho. Hayi baba, kwenza njani endlini? Nezala ngithukile nje. Hayi khululeka ndodakazi, ungakhathazeki khululeka. Jikijela mfana sebephelele, jikijela mfana sebehlangene, ebafuna khona sebelungile. Mzane wami. Kade impela kusile sishintshe cewu ilanga lilalithe. Buka nje manje impela loyilahla kunini. Ndoda yamadoda sengithi nami ngicela indlela ngoba hayi neziphuzo lezi zingena impela egazini. Hayi, phela ungathi usho mina, yabona nje la. Zithi Siyashaya phela ziyaphambana naso imoto lesi lesi kanti le mfuyo ngagcina ngasayibonanga phela lapha ekhaya. Ngabane nami-ke lo Maduyaza lo. Hayi, kubalulekile ke impahla ukuthi iqoqeke. Hayi, khala mfazi. Alikho libi, alikho libi wena wasekhosini. Wethu. Uyazi nawo mawulako umageba ukudla siyadla. Kwanami ngithi uyangizwa uma ngima sengiyandiya ndiya. Isekhaya phela Kodwa ke lana, phela injabulo masindawonye kufanele sihlezi sidle. Hayi babo. Khala mfazi. Wathi indodakazi yakho ngene Uyazi ubuka nje nami ngithi ngithi laphana. nami ngithi ngiphusa amehlo khona ngiyabona yona phela. Ingabe kwenze njani khala mfazi? Uya- Hayi, uyibe- uyena impela. Hayi khala mfazi sengiyozwa ngawe ngoba hayi liya liyangomutsha wendoda. Ngiyokubona ndoda yamadoda. Hayi wazi ukuthi Angibaleke. akuhluphi. Ngiyabonga mani. Hayi kabi mani suhamba nje sekunakala ingane egijima kangaka. Ngiyabonga mfowethu. Hayi ake ngilinde ngizwe mani. Hayi. Hayi kodwa Fuzo mntanami. Sengaze sishone ilanga nje wasana nebhodo elilodwa. Awusheshise mntanami nalo ilanga liyashona. Hayibo, webakwethu ngibona ubaba ephuma la noSipho nomajubane. Bekwenze njani bakwethu? Asazi wentombi nami ngimangela ukuthi sekuqale nini ukuthi ubaba manje aphume ashiye angasitshelanga ukuthi sekonakalephi angasitsheli lutho nje. Kanti mama bengingakezwa yini? Lutho mntanami manje. Sho ukuthi nje ubaba ugijima nje akaze nikoxelele ukuthi Lutho mntanami. Sisemfuleni laphana. Nozipho noNosipho njengoba nibazi ukuthi uma kufike bona emfuleni siyama thina silinde bona bebe busy nomfula. Sekusenjalo qhamuke iy'thunya zomfula. Angithi phela akuvumelekile ukuthi uma kuqhamuka isithunywa somfula namakhosazane bobabili besebenzisa umfula. Uthe kusuka kuNozipho-ke ngoba nimazi nani ukuthi hawu iqhalaqhala le bayoshaya isithunywa ngempama. Hawu Jehova, hawu wazohlala umntwana sekonakalephi? Usuwenze njani? Hawu Jehova ngale. Bayisavelelwa. Lingane senzakalisile. Ngiyase ngapha nongafa phela lo mntwana lo ngoshaya nje isithunywa isithunywa Izofa. Hawu. Izofa. Sekwaba njani nasemhlabeni? Akho. Ishaye khalo enkosi. Angayishayi. Engabe ubaba naye usengenele ukuganga okwakade kwenziwa umkhulu ekhaya. Hayi bo ma, ukhuluma ngani? Ukuganga kuni lokho okhuluma ngakho manje? Hayi, ndodakazi. Ubaba phela lo wala ekhaya kwakunobaba wakhe umkhulu ekhaya obekuthiwa uMahlafuna obekade ganga. Wayeganga nje kwaziwa nje ukuthi umthakathi wala esigodini. Ukhuluma nje konakele nje kunjena esigodini, amawele angafani, zonke lezi gameko ezizemfuleni nje. Uyawonke washiya nje xove waxova waxova washiya kunje. Hayi. Awuyini impela la. Hayi wangehlula ke ma. Hayi kwaze kwakubuza lokho. Hayi hayi, iyangimangaza into enziwa ubaba hayi. Hayi. Muphi? Hawu, bebesithi kwenzenjani? Hawu, ngithumele ngithumele ingane ethi ayikubize. Iyafika, kuyelike kwenzakalani? Njengoba bese lapha ngiqhamuka lapha ingane isuke emfuleni lapha. Sithi ngikhuluma nazo ngiyibuza ukuthi umfula wendawo lona. Yebo, ndabezitha. Bathi ngikhuluma nazo ziyachaza, yavele yawa phansi, angazi kwenzenjani ndabezitha. Imali yawa, chaza noZipho kwenzenjani? Kwenzakaleni emfuleni? Ubehambe naye, behambe naye. Chaza ndodakazi, chaza mntanami. Angithi baba njengoba wazi ukuthi thina mangabe Mama, kwenzakale chaza. Mnike ithuba, mnike ithuba mnike. Mangabe semfuleni lo bese Shuthi-ke khona abanye abantu abawuthiwa baqhamukile emfuleni sisasusa thina. UNosipho wasibandanyana washaya uyedwa wabo. Baqhamuka labantu akukho omunye ngapha yini nobabili. Bayisima kanjalo, bayisima kanjalo abanchaza. Baba ngoba ngisho ukuthi baqhamuka emfuleni uNosipho washaya uyedwa wabo base basuka banyamalala. Banyamalala ndabezitha. Hey, ushaye inkanyamba zalomfula. Yebo. Hey, kodwa kodwa kusekhona nje ithuba ukuthi ingaphila ingane yami ndabezitha. Eish, Mageba. Ayikhuluma ubuso lomuso mntwana. Awubuzo. Senze njani ndabezitha? Khuluma naye phela ingane ilele phansi. Khuluma ndabezitha. Hayi, wena mntwana ukhona oyibonayo lezinto kanje. Ongasitshela futhi ingqikithi yakho. Undabuko. Undabuko. Hey, awuphuthuma Nozipho uhamba ubize undabuko lapha gijima phuthuma phuthuma. Hawu. Ndabezitha. Umfezele konke okwenzeka kumntwana emfuleni. Kodwa khuluma ndabuko, kodwa ikhona into esazolunga ndodakazi. Konke kuzolunga. Kodwa ngizoqala kuwe Nkosi yami. Kuliphutha elikhulu Nkosi yami ukuthi amadodakazi akho ungawazisi inqubomgomo yomfula ube yinkosi yala endaweni. Yebo cha, ngiyayithoba, ngiyayithoba ndabuko. Cha impela ngiyakwazi lokho kodwa nami ngangizama ukuthi ngiyivikele. Ayikho into oyivikela. Kunjani namhlanje? Ukuvikela lokho? Kodwa-ke manje nangu umntwana uselele phansi kodwa senze njani? Senze njani? Hayi, umthembe. Khulekani. Konke kuzolunga. Lento ngasekho hawu. Nani ngivula amehlo? Hawu. Nosipho. Bangena. Kwenzakala. Nkosi yami. Lento lena. Nkosi yami. Undabuko. Undabuko. Hawu. Uyasebenza. Uyaphila kodwa. Hawu. Hawu. Sukumuze lula. Hawu. Kwenzakaleni kodwa? Hawu, kwenzakaleni kodwa? Hawu. Obani la? Siyafana bazingela nje nje. Akubona igenge leya le ngaphesheya empembeni la. Bayabamba nje. Athi baphethe wena. Yebo. Yebo. Akukusho ngenyamazane la. Kwenzakalani lapho? Abantu abazingelayo. Amanyamazane. Ye. Hayi. Izinto ziyafana la kithi phela leli jaha leli. Awu, okababa. Awu kaphileke bafowethu. Hawu. Hawu, hawu, hawu. Ubulanini lelizwe leli? Awu ngifikile nje kulezi nsukwana edlule. Bafowethu. Siyakubona baba wanqabi. Hey. Hey. Awusho ke le. Kwezemfundo kuhamba kahle kodwa mntaba. Hawu bafowethu yabona kwezemfundo hayi. Uyalibona mina lokho ihamba kahle. Lokho into hey. Manje ufika nini? Hey bafowethu yabo nje la masonto lawa adlule ngifika khona. Kodwa mfethu asasho nje mfethu uthi ukhona. Hawu bafowethu wena ubaba owafika uba omncane efika lapha ekhaya. Angaze ngibone. Uyazi umuntu omdala ngeke indaba enjalo thina baba. Kodwa baba ukhona hawu. Sajabula mntaka baba. Kuhle ukuphila, kuhle ukuphila bafowethu. Manje ubheke ngokuhamba nje uyaphi mntaka? Eh mntaka nami awuye ngihambe la ngibuke ngoba phela indawo zoba kade gcina. Eyi kade gcina. Eh injani intombi mntaka? Eh kahle. Eh kumele ubuke phela umuzi kababa phela. Hayi usinamele ncwadi imfundo kuphela lena. Kumele nizame phela. Hayi bafowethu lokhu kwentombi akhululeka konje ngizobona we ekhaya khona imbali engifike nayo. Ayi awayiboni. Khazikhala. Awu khazikhala. Qini phela kumele uzushaye phela. Nasithanda nasizinsizwa nathi. Wow, sathi encane wena kuncane lokho. Sesigabani. Oh. Hey. Akuzakala mntaba. Hayi, hayi sonke into ihamba. Hayi ngoba ibonene. Sawuphinda ubuye ngoba vele phela. Hayi. Uyazazi wena noma wena ngithi Siyabonga mfowethu. Bona mntaba. Hayi. Hayi ngiyedwa. Phela khona laba sebakhona bayaphuthuma. Esikhuluma ngayo mayelana nalesi sigameko sagcina senzeke kuwena. Kwakuyinkosana yakusiphi isigodi? Hayi mangingaphosisi dadewethu wathi uhlala esigodini sakwaNodumo. KwaNodumo? Yebo. Kanjani impela? Ubani igama lakhe? Wathi uSiqobelo. USiqobelo? Yebo dadewethu. Hayi bo! Kanjani inkosana yesigodi? Iyona inkosana yakulesi sigodi uSiqobelo. Wadadewethu thini kimi sengihlupheka ndawo ngifuna lo muntu. Yebo, njengoba ngikutshela nje kunjalo. Hayi dadewethu ngithatha ungibeke kuyena. Ngithanda phela. Hayi angithanda ukuphetha amasawa mina. Linda, linda khona. Uphi dadewethu uphi? Khona nje uyena. Hawu dadewethu. Umbone makhosikazi. Yebo ntombi. Siyaphila kodwa. Siyaphila nkosikazi. Ngihamba lapha nje ngihamba ngifuna ubaba wakwami. Ngilahlekile. Ngiyamazi ujwayele ukuba ekhaya. Hhayi sewusinde iy'nyawo-ke nkosikazi. Ubekakhona impela usuka manje nje bebahleli la benobaba eceleni kwarawundi. Uthe useyahamba ngoba nakhu seloyilahla kunini. Akushuthi siphambene ngoba mina ngiqhamuka ngapha. Okusho khona nkosikazi ukuthi niphambene. Uthe makaphuma waphuma la esenzansi. Manje ngibona wena uqhamuka ngapha. Yingakho nje ngifuna ukuthi Athi ngithumela nje. Awu seyohamba kahle ntombi. Umntwana ukhiphe kanjani? Kufanele phela anisawafaka ney'nwele zabey'ngu lezi. Iy'khukhulani nomama lona bakithi. Hayi. Ngishaya ikhalo mamncane. Hayi suke size. Ndaba ezitha, hayi umuntu osethumile makebe, makhosikazi. Hayi, Nkosi yami, Okukhulu kaJehova. Ya, ndaba ezitha ngaphazama kodwa-ke kodwa ngoba ingalezekile. Hawu. Hey, esithi ngophinde uvuke. Hawu. Hayi cha ungcono ndodakazi. Baba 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 baba. Yini yiswa manje? Kwenze njani? Kwenzakaleni? Sisi ulala sisi. Ale ndodana, ndodana. Khuleka, ndodana, ndodana. Khuleka, khuleka, khuleka. Yonke into isilungile, ungakhathazeki kakhulu. Ungakhathazeki kakhulu. Ungakhathazeki, yonke into ilungile. No no, musuka njalo baba. Mchazele indaba ezithi hayi lo umntwana hayi lo uphephile njengamanje. Right kakhulu. Hayi, khululeka baba. Hayi ungakhathazeki, ungakhathazeki ndodana. Siphethe ezinye iy'ngqalamba lapha ezazilungisa yonke into. Baby. Kahle kahle kahle. Kodwa sengikhumbula indaba manje. Eh mama una usisi wami. Eh omncane omncane. Sisi wami. Hayi bo babe. Indaba kwenzakaleni? What happened guys? Uzongimela, uzongimela, uzongimela. Stop, stop. Yabona ndodana. Ngakutshela. Yini oqabana nayo ekhaya? Thulani, thulani, thulani. Baby, awusekeli. Wena mfana, wena mfana yiyo lento owathi owasithembisa ukuthi la ekhaya uzathathela yona. Umntwana ngiyana nje lesi. God. Baba baba ungimfuni. Baba uyena umuntu efuze ekhaya. Mina ngimthandi baba lo muntu. Uyena ongiphoqa baba uye baba. How? You know what? I'm not gonna stand for this. I am leaving you. Hayi, Hayi. Umuntu wafaka unkosikazi. Ndaba ezinje. Hayi, Awu. Hawu. Sese sibuyele kithi, uzosibuyela lonto. Hawu. Indlela omlindele ngayo lo mfana. Bomlindele idili elingaka. Hayi. Uphoqa nje, uphoqa. Baba, wasudonsa inyawo manje. Kwenza njani baba? Eh baba, khona into engiphatha kabi. Ngizama ihlungu. Khuluma mfowethu, okuhlula amadoda kuyabekwa. Yini le ekuphatha kabi? Eh baba, yabona ingane le engaboni emehlweni baba. Le, ngiyayibona leyo. Baba, hey dadewethu usizo. Ungitshelile ukuthi ungani le ngane engaboni emehlweni. Uthi kwenze njani? Awuze nendaba ngilalele. Hayi baba, mayichaza. Uthi le ngane uthi phela umuntu odale udaba uye lo siqobela phela. Usiqobela? Usiqobela uhlala naphi nengane engaboni manje? Manayo baba ngitshela. Thi usiqobela le ngane bazana le eThekwini phela. Abafunda khona. Into eyenzeka ke baba ukuthi usiqobela wathi unentombi le eThekwini angithi. Le gqoka amabhuluku phela afika lapha ekhaya uyayipatshazela egcekeni. Oh ngiyayibona le. Leyo ke baba. Shuthi le ngane lena ke engakuma nje ubengaboni. Yafika endlini yakhe usiqobela. Wase kufika le yamabhuluku. Yes. Eficana endlini nje le yamabhuluku yafutha yena le ngane engaboni. Yikho nje kunje namhlanje. Emva kwalapho baba base bayithatha bazoyitshinga ehlathini. Kanti akazi abazi labo lengane le yamabhuluku ukuthi izoyitshinga ehlathini lakhe siqobela sigodini sakithi. Ulo leli hlathi lasemphelandlubo leli. Lona impela. Uze ngithola izitholeke yibombawule laphana. Beyitshengile ba. Hey bafo, inzima ngempela indaba le. Ngiphatha kabi kufanele ngempela. Hey ba, yabona udadewethu uthengi uthengi uzoyithatha ingane eyikhombe beyikhombe isiqobela. Usiqobela akakazi ukuthi le ngane ikhona la esigodini. Akazi ba. Naye ayazi ukuthi usiqobelo wakhona la. Lutho. Eh, Yabona nje bafo le nto iyangidla ngaphandle. hayi inzima. Inzima ngempela le. Hayi asiqhubeke sambeni. Hayi. Hayi. Kunzima mfana. Yazi mndeni wami izinto zonakele la endaweni. Le ndawo le ifuna ukugezwa, ingcolile. Umsebenzi ka umsebenzi kababa owashiye eyenzile iyasabisa. Inyathisa igazi. Yebaba, mfowethu. Ngiyabuya safuna ukushona ngayo zathi ngiyobheka inyamazane zami lapha engicuphile ukuthi ngibambanga yini namhlanje. Hhayi mfowethu indlela uhambe kahle mfowethu. Eyi, nami baba ngicabanga ukuthi ngobeka amabhodwe. Nasenibaleka nonke manje nkosikazi. Kwenze njani? Eyi, ngithi ake ngipheke nami namhlanje baba, ngidela nami nokupheka. Kulungile nkosikazi hawu alukho lubi. Yazi baba ngento ade ngithi ngifuna ukubuza yona engihluphayo la. Kunento engiyizwe ishiwo umama la ekhuluma. Uma wakho? Yebo baba uma wami. Uthini? Uthi umkhulu wala ekhaya ubegangile ethakatha abantu. Ngabe lokho konke kuyiqiniso yini? Umkami usho lokho? Yebo baba uyena. Eyi ndodakazi lude lolu daba kodwa-ke nje ukuphendula eyi impela ubaba eyi wawuyindoda enonya kakhulu. Ubeganga impela la endaweni kuningi nje okubi owashiye kwenziwa. Ukuthi ngike ngezwa namantombazane ekhuluma. Ethi ngisho amawele ale ndawo awafani ngisho obaba babo abafani kodwa bebe bamawele. Manje kuyangidida ukuthi umkhulu wala ekhaya ubeganga ngempela ngabe konke lokhu kwenziwe uyena. Yena ndodakazi, eish ijulile lento kababa ngoba manje eyi ubaba wayebeka isiqalekiso sifezeka manje sesibekile kunjalo impela. Lokhu nje kwaba njalo ebukhosini makuzelwe nje amawele ayethi ungafani. Ngeziqalekiso zasemfuleni ukubona kufika izithunywa zomfula. Manje awusho baba, njengoba umkhulu wakho ayenza yonke le nto le, ngabe kuchaza ukuthi nobaba uyayenza le nto? Hayi, abe lephutha elikhulu leli lenziwa umama ukuthi ukhuluma kwaze wafika lapho ukuthi ucabanga ukuthi ngabe ngiyaganga ndodakazi. Shuthi ngamanye amazwi awukwenzi wena baba. Angigangi mina futhi angisoze ngaganga. Mina ngiyabona bese ngisiza umuntu. Ewu kwangithokozisa ukuzwa lokho. Phela bese bese ngimangele kabi sengithukile ukuthi ubaba engayenza kanjani le nto. Hayi ungathuki ndodakazi, angigangi futhi ngisoze ngaganga. Unyoko lo obenehaba. Hayi ngiyakuzwa baba. Kulungile ndodakazi. Hawu, ithi umntwana. Yebo baba. Nguphi umnewethu? Awu baba lo akekho uthiwa le phesha umsuku ikhonto azenza. Oh, hey, ngikuthanda ukuhamba lo mfana. Yazi njengoba sasizoba nalo mcimbi lo, njengoba sasike sathi ungaphuma. Ngiyakuzwa baba. So ileya nkomo bengicela. Hawu baba, le nkulu. Inani. Bake babusa abantu kwaZulu kuyabusa. Ungeke unani kulena le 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 baba. Yini ukhaliswa yini? Hawu baba, le nkomo yohlatshelwa mina mhlawumbe mhlawumbe. Hayi mfana wami, hayi khululeka. Wabona uma usukhethile. Yebo. Uyotshela mina ophinde kuhlabe nawe ngakho ngoba ngaphezulu kwakhe. Khululeka mfana ungesabi. Yena boss. Awu angakhululi umuthini mfana. Ngiyakuzwa baba, kodwa hayi khululeka lokho into esohlela maduze ngizokutshela mase masekhona nje ngikutshela hayi baba. Nami manje sengingethile. Ufuna banga ukuba yinkosi ke. Hayi baba lo muntu baba sengisho leli abantu besengaka. Hayi khululeka mfana. Ungesabi ngokuthola ngaphezulu kwale. Hayi ngizwa kahle baba mafunga. Ngisa nje wona into zakho mfana. Awuzozwa ngama. Okay, akuhluphi. Hluphi ndoda. Ma uthi uyangithembisa nje ukuthi ngelinye ilanga ngizomletha udade. Ungeke sikhiphe mfana uyinakekele ngoba ngelinye ilanga uyoyidinga. Hayi baba kusiyo into othi ngize ngitshenzele umsebenzi wami ngiyawazi baba. Sikhiphe ndodana. Yebo-ke ba. Awuhlale lapha phansi nkosikazi. Yebo ba sengifikile. Yini kwenze njani ngoba bengisathi ngisakha utamatisi ukuthi sifike senze isishebe ekhaya. Hayi nkosikazi, akukho lutho nkosikazi. Ngithi angikubikele nje ukuthi laphayana ebukhosini endlunkulu simenyiwe laphana kunomcimbi laphana kwaKhalampasi. Awu baba bengingakezwa lutho baba bengisezwe njengamahemhemu akukho lutho baba osenyuke lafika ngapha. Kunjalo, kunjalo nkosikazi. Into nje ongifuna ungisize ngayo nkosikazi ukuthi ungilungisele imvunulo yami nkosikazi phela laphana ngifuna ukuba muhle laphana bebona abantu ukuthi ngiseyinsizwa imini unqakanqeka. Ehe baba ayikho nje ojahile laphana baba ujahe nje fana kwakhona. Hayi nkosikazi. Ungithatha kanjani nkosikazi? Nkosikazi. Awu baba bonke abantu bayazi ayikho ongakwazi lokho baba. Yazi nkosikazi uyokubona into ongakazi uyibone ngoba ngizokumangaza nkosikazi. Hey baba hayi sizoke sibone ngawacoshe izinkukhu. Mndeni wami ngiyajabula ukuthi ngikhona manje. Ngingakaqali nje Sikhindi mfana, muphi mne wena? Awu baba lwake ngathi uyabi ephesheya. Yini ngasonke isikhathi mangabe ngimdinga engabikho yena. Ayi angazi baba ungenwe yini. Yazi lento sengizoyifakela izibuko ngoba manje angazi kwenziwa njalo umndeni wami ohlangene yena akatholakali, akatholakali. Kodwa akangimyeke mina engizoqondana naye. Makhosikazi, ngithi ake ngizwe la ukuthi kuhamba kanjani ngimalungiselela iy'nhlelo. Ngabe sekuhlelekile konke ngoba sizoba nalo mcimbi? Yebo baba sekulungile. Sesenzile nomncindo. Oh. Yebo, kushoda umthombo amabele nomnandi. Hawu kuhle ke makunjalo ngoba sesiselele usuku olunye nje ukuthi izidungu zikhale umcimbi bejabule omagebha. Yeah. Ndodakazi. Yebo baba. Ngabe inkuni sesikhona? Hayi sezikhona baba sekushoda nje ukuthi ngilande iy'nandi ey'mbili bese ziyaphelela. Hayi ngiyajabula-ke uma kunjalo. Ungayigqilazi phela ngithanda ndodakazi nawe. Kodwa zona nje wenze ukuthi omama behlale bengabi nenkinga uma ngabe befuna ukubasa. Hayi ngiyayiphumuza uma ngabe kushisa kanjena kodwa khona hayi kuyalunga. Hayi ngiyathokoza-ke ndodakazi. Makhosikazi njengamanje ngilibangiseleka mne wethu. Ukuze siyoqeda naye ngizwe ukuthi ngabe kushoda inani. Lokho nje okuncane osekusele sikulungise ngisalibangisa kuyena njengamanje. Yebo baba, bengicela Mageba usiphathele umthombo amabele nomnandi. Oh, njengoba ushilo ukuthi khona osekusele. Yebo baba. Hayi ngokwenza njalo, ngeke ngilenze iphutha ngoba ngizodlula khona lapha esitolo. Bandaba ezethu umfowethu lomncane. Ngibuye nazo lezi zinto. Okay, hayi. Ngicela indlela-ke makhosikazi nani iy'ngane zami. Yebo baba, siyohamba kahle. Hayi. Ndu angazi kwenzakalani, yazi? Intombazane. Intombazane. Intombazane leya uzithe yaxoshwa umbawula ehlathini. Ngoba uyibona nje njengoba inje yayiphethe induku ayibone emehlweni bayithola inje yani nje. Uzithe? Maseliphele bezethembiso. Ngabe kukhona yini omaziyo baba? Oh dade, yazi khona inkinga eyenze. Ngithi uyakhumbula kathi ngisekhaya. Ngifona lapha ngikhuluma nobaba. Ngisho ukuthi khona intombi enginayo igama layo uZithembiso. Yasola ngathi yiyo le. Engaboni emehlweni. Yaduka, yaduka. Manje angazi ukuthi iphelele. Yaduka yashona. Nami lokho okudidayo. Manje manje. Labantu abaselutho ngathi bonke labantu bayafunisela ngathi bonke labantu masifakele i-pressure. Ubani wena? Ubani wena? Ubani wena? Angifune muntu mina. Mina uZipho. Sipho? Yimi uZipho Samsam. Mina Samsam lapha. Awuzazi mina ngapha Samsam. Mina Samsam ngaka. Ah, Sipho. Sipho. Usho ukuthi umdala sasibekile, usho ukuthi umdala sasibekile. Banemibono bathi asithenge lokhu nalokhu nalokhu. Ah ah, akuthina labo banemibono bathi asiyeke lokhu nalokhu nalokhu. No no, ah ah, akuthina. Oh, awu, Mntwana, ndabezitha. Shona makhefu. Awu, uyaphila. Awu, philekile. Yebo, ngisakwazi mfowethu. Awu, ngithi ngiyaphuma ngize kuwena. Cha, bona nami nje ngoba nami ngithi ngifika nje lapha emzini wondabezitha. Kunodaba lapha olungahlangani kahle ngifuna sikuludingida. Yini mntwana wangethusa manje? Cha, angazi noma futhi ngifuna sibe nesikhathi nje. Ngifuna sibe nesikhathi. Asikene ngakhona. Cha, awu, awu, futhi indaba ndawo. Awu, Hayi bo baba, uyaye lapha emcimbini wakwaZulu. Yini wakwaZulu nkosikazi? Ukhuluma ngomuphi umcimbi? Emcimbini wakwaZulu lapha. Hawu. Fawula mfowethu. Hey baba. Eh. Awu mfowethu. Njani baba? Oh, uyaphila. Wabuya ulambatha mfowethu. Kwenze njani? Ah, kuyabheda namuhla bafo. Oya. Kumile komsile komsile baba. Mfowethu ngeke, ngeke, ngeke mfowethu kumele ngikuhlanganisele amakhathakhatha lapho. Akukwazi phela ukuthi umfowethu ephume ethi uyozingela ebuye ngaphethe lutho. Hayi nalapho bafo wabusizile. Hey. Hayi ngizokuhlanganisela ngizokuhlanganisela bafo. Bengisakhuluma nonkosikazi la nkosikazi ngikwazi ukukhuluma indaba zemicimbi. Ukhuluma ngamuphi umcimbi? Awuchaza nkosikazi. Emcimbini lo wakwaZulu lapha ezansi eNdlunkulu. Umcimbi lo abajwayele ukwenza njalo nyaka wonke. Ebukhosini? Yebo, ebukhosini baba. Hawu, siyaya phela lapho. Sobe siphethe zethu siyodla inyama. Ngiyakutshela wena. Uyawazi nawe bafo lo mcimbi? Ebukhosini? Eh. Siyaphakathi bafo. Ya. Engani lo mcimbi bafo awusekho. Awusekho? Njalo lo mcimbi loyo awusekho. Awusekho kanjani manje? Indaba ziyahamba. Bathi abangaboni nababonayo noswileke la ngaphandle. Phela undodakazi lo uzethembiso lohlala naye la ekhaya. Uzethembiso la ekhaya? Lohlala ekhaya. Impela uzethembiso ngoba bafo wamthola nje ewunti ngasithebeni lapha ehlathini umthimba ubethe ubani bafo eyindaba evelayo zithi uzethembiso phela ubethandana nenkosana usiqobela lo ozalwa inkosi uZulu. Oh, indaba engaka esingayazi thina le. Kunjalo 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 kunjalo. Manje mayivele indaba kuthiwa badukelana khona le ey'koleni abafunda khona. Yahamba intombi lena isixabene nenye intombi nayi le ntombi efike nalo mfana usiqobela lagqoka amabhuluku. Ngilayitheka-ke leyo. Unjalo umcimbi nje hawu amazinyo lawo bese niwalolile niwalolile inyama yakaZulu. Hayi sesithembisa kangaka sodla inyama. Hawu cha. Senolala nje ngenxeba impela hawu inyama yawo ayisekho. Sure bafethu, uBlessing lo umthunzi kaNdlazi oyingxenye yenkezelo zaseCinci. Ngicela ungidlulisela khona ukuthi bafethu Blind Girl Part 2 uyeza maduze. Qhubeka bafethu nisupporte. Siyabonga.